Mm, mm, Ngilimalile, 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 ngilimalile. Aqhubeke. Uzogcina bayibulele imizi ubaba. Omakoti benzu uzogcina bayibulele imizi ubaba. Msukeni yokwenzani, msukeni yojojing. Ithi kanti luphilo luthando bungithembise lona, kanti luphilo luthando bungithembise lona, njengoba usungibusa leyo mbuso, njengoba usungibusa leyo mbuso. Ikomo bese njole emendweni, omakoti abazawuqeda unyaka. Uma ngiqeda ugeza babazi, ngifake yini le njareyi, noma ubaba usazongisebenzisa ngime kancane. I-right le. Nathi angiphume kini ngaphuma kini, yewethu uhlangane nzani. Nathi angiphume kini ngaphuma kini, manenyanyeka ngene ngani. Nathi Ibisi gobe. dali basiphambanisela kulolu thando lwethu, ngoba sasifungile ukuthi ngeke siqhathwe ngabantu. Akuhlaleki mawungenayo imali, mina mangishade nawe ungenayo imali, lento engiyifunayo mina imali kuwena. Mayingekho nje ngiyajola ngiphuma kanje, sengitshontshe inkomo njalo. Bangasebenza noJiva Zuniki. Eish, yazi into enza ukuthi angigqugquzele lo yabhuti. Ingoma zami ke mina isikhathi esiningi usound wazo iloshuna ukuthi siyafequza. Manje ngiyabona ngingakhona ukucula noJiva because ingoma zami kube ufequfequ. Hayi, and ubugago bulaphana ngiyabona ukuthi yazi nami mangise stage buthi akuncike kancane kobuka Jiva zimnike ishifethu. Yazi lo yabhuti Nkosi yami, and indlela angiculela ngayo ave ngikuthanda kakhulu umculo wakhe. Ngingajabula kakhulu ngelinye ilanga ukuthi kuthiwe ngisebenze naye. Nabanye abaculi ngiyafisa kakhulu ukusebenza nabo, kodwa nje bangasebenza noJiva ngiyajabula. Kodwa ngathi akusekho kusebenzeni kuphela. Haya cha emculweni utheke noma akhethi. Angichemile. Kunomama laphana kuyingane zoma kuthiwa umaphungula. Uyasho lo yamama. Ngangize ngisho ngithi uyabona uma ngingangena kumaskandi ngifuna ukufika kulela zinga lalo yama uyacula lo yamama. Ngimthanda kakhulu umaphungula Nkosi yami. Bese umgqumeni. Ngimthanda kakhulu umgqumeni futhi. Ngangimthanda umgqumeni ngalendlela yokuthi ekuculeni kwamaskandi bengize ngibe nayo lento yokucula njengomuntu wesilisa. Yabona lawo makhona wajikayo yabo. Yes. Mali ngihlulile ikhona ngizolipractice ngize ngikwazi ukulijika. So yayibona abantu esibukele kubona kakhulu. Yebo ke manje ke sebebaningi abantu abaculayo ke. Baningi okhusana uGcokamelisha nje. Yebo. Ngoba usangene engomeni zabantu sithi. Yebo. Wena wakubuka ngathi usuqedile phela nomculo ngokusebenza nabantu. Ubiwa ngaka abaculi bamaskandi maningi ngabaculi. Mina mangathi sengisebenza nabaculi bakho. Kusayisiqala. Ngawavala ama-feature. Kusayisiqala ngithi uyacabanga ukuthi nami ngisazokhipha umsebenzi, ngisazoba exposed kakhulu kubantu kanjalo kanjalo. Angiphinde ngibuyise bonathi nabe kufeature. Abantu umuntu umusebenze naye vele kusuke kuyisiqalo sokwakha ubudlelwano obuhle. So ngenzeka sebona. Sisazobuyela uDecember basebaningi, uGudi basebaningi baseza. Manje ufuna ukukhipha EP noma iCD noma isinging? iEP. Awukabi nawo uthi ingoma engake. Usufuna ungigeqisa amagula manje. Hayi isikhathi sakho leso. Mosifihlela la sasa. Lento isase phaketheni. Manje ngamvulisa.